kuphi la? Oh hayi, indawo lesicabanga ukuyithatha njengamanje isimo sasenje. Yonke le ndawo uzoshayisa le odongeni le. Ifensi ihamba lapha so. Ngicabanga noma ngathiwa siyajala awu singakhipha utrailer. Ngakhipha malini le ndawo ngenyanga mathiwa utshale amatamatisi. Uma ngathiwa ngitshale amatamatisi indawo yonke inyanga ngakhipha 300,000. 300,000 Ngenyanga? Awukhipha Every month? Every month. Ngenyanga noma ngeviki? Ngenyanga. Angathi ngeviki ngiharvesta kabili. Okay. Shuthi ngiharvesta 2 first week, shuthi ngiharvesta ngaphi 2, 4, 6, 8. Harvesta u-8 ngenyanga. Uma ngiharvestile mhlawumbe ngisithe ngiharveste 30 crates. I-crate eli-100. 30 times 2 kusho 115. So uyabona ukuthi bathi it's possible. Nkosi yami. Sikhiphe u-300k. Oh yeah. Amatamatisi athatha for 3 months. Amatamatisi athatha isikhathi singakanani? 3 months. Okay. Amase ngivuna 3 months. Shuthi uma ngathiwa sengiyawavuna wonke ngakhanga 100,000. Bese ayafaka amatamatisi ami. Afasanganikezile into engiyidingayo. Hayi-ke. Lana njengoba kunjena uzoqala nini? Lana ngicabanga ukuthi mesiqale sisekutshani cause ikhuba alifuna ubutshani. Sisekutshani mhlambe kusasa or Monday. Then silinde ukuthi ukuhamba kwanyana ngitshala 2 days. Siyalima, siyadesa 7 days. Then sikhande impende kube sekulula. Hayi-ke. Yeah. Khonyana ne. Yes. Mari njani phansi ivundile? Hayi phansi ivunde kakhulu. Njengoba ubona sibheke simnyama kanjani. Bheke simnyama. Nutrients wonke. Rich. Hayi-ke. Oh no Jojo. Jojo abangaka. Ngeke bakhona.